Emakhosini. Umhlambululi, please don't forget to like and subscribe. Silitholile ithuba again ukuthi size sizokhuluma nabantu abasidingayo. Yebo asizelanga wonke umuntu. Kodwa ekweyakhe it's hard to resist information ezekuwe. Please don't forget to like and subscribe. Angithi umhlambululi ngizokhuluma ngobuthakathi obuyenzwa abantu besifazane. Abantu besifazane sebathembe noma ba recruitwa kulobuthakathi ababuyenzayo manje. Uthole umuntu wesifazane oyedwa sekaze recruite more than 1,000 yabantu besifazane ngoba angafuni ukuthi isono sishiyeke kuyena. Bantu besifazane sophelile umbuso wenu wokuthakatha amadoda. Ubona ukuthi kumanje kune gender based violence kuma relationship emishadweni. It's because of iningi lemishado, iningi lama relationship zikuphi sikhuluma ngemithi. Ziboshiwe ngemithi. Abantu besifazane, umuntu wesifazane makathi uyakhohlakala ajike futhi yena mayeseyenzile umuntu wesilisa ajike athi umntanakhe uthakathiwe ngoba azazi ngaye. Ibhlungu into eyenzwayo. Mina angikhaleli wena obophile, angikhaleli wena baba mama, ngikhalela ama results emithi enibambe imishado yenu nama relationships enu. I-outcome yakhona noma sithi result yakhona iwele emntaneni. Abantwana banezifo ezingalawuleki, abalawuleki njenganamhlanje. It's because of anifuni ukubhekana nalelo qiniso. Awukwazi ukuhijacka inature. Inature ingamina lokhu kuwe noma ikasainele umuntu othize then wena umkheje ngemithi. Bantu besifazane uma uke waphakamisa igama lomuntu wesilisa ufutha, wazi ukuthi uyathakatha. Uma uke wayenza insebenzo for i-relationship yakho, wazi ukuthi uyathakatha. Nikhohle into eyodwa ukugeza nina, futhela wena ukuthi wena ube semandleni wena. Uthandeke ube muhle, ususa insila yala emhlabeni. Ngoba ubuthakathi vele bukhona bayohlezi bashaya kodwa uma i-relationship nomshado futhi ithi ngingakhulumi nge-relationship, umshado uma ublessed. Angikwazi ukuthi nishadile noyithu nikhulume i-language different. Kodwa asisathembi nokuthemba othi ngiphila kamnandi. Sometimes uphila kamnandi ngenxa yani yomuthi kodwa I doubt. Remember umuthi ubamba umzimba womuntu ukuthi ufana ukuthi umfake ejekeni. So mawumfake ejekeni kenzeka ukuthi uyafuna ukuphuma kodwa akasakwazi ukuphuma. So that's when ke manje nanoma ngaya ngaphandle ukuya nje esiphaza noma ukuya eitoro ukuphuma nje abe 2 minutes away from you, you must know ukuthi angashela ayenzeni, then seqala abe vulnerable because akakhona ukuphuma kahle. Futhi nawe wazi ukuthi kule relationship nomshado kuwo uma usebenzise umuthi wazi ukuthi uku relationship wrong. Nabantwana bakho kuyoba ngathi uphiwe abantwana aba-wrong ngoba angeke bakuphi injabulo, ngeke bawuthola umsebenzi, ngeke kodwa kwamele lesono senzile kulomuntu wesilisa sibuye back. Bona ngisakhuluma nomuntu wesifazane ngoba nina bo Jezebel nine tendency yokuthi amadoda nawo ngisese kubantu besifazane izoziphathi amadoda. Ngeke nje ngikhulume nawe umuntu wesifazane.
Umuntu wesifazane uwonile kakhulu. Uma ebamba umuthi omubi, umvumela umuthi omubi, uyashaya. Ubuthakathi obenza umuntu wesifazane akamind ukubulala umntana kabhuti wakhe, umntana kasisi wakhe, akamind ukuthakatha umndeni. Umndeni awuthakathe aze asale abe yedwa nomyeni wakhe kubo lo muntu wesifazane. Umuntu wesifazane angazi ukuthi uyakhona ukubona ukuthi uthando yini na. Ngoba sekwathenjwa imithi. Namhlanje umntana wena muntu wesifazane, umntana ke ntombazana ukulalele, ufutha ukhulume ubiza igama lendoda, ubuye umfundise wona lawo manyala. Namhlanje kukhona laba ozothi uthi mawuthi uyathakatha, kukhona amadlozi angagangelwa, kukhona umuntu o-assigned for certain purpose la emhlabeni, then wena ufuna ukuyicrasha umlimazi, nizolimala. Namhlanje ama-colleagues enu enisebenzisa imithi nigcobe la ngaphansi, nigabe la ngaphansi, anitholi peace ngoba egcineni mina nawe siyazi. Ngingumhlambululi siyazi ukuthi kuyenzakalani. Ngayikhuluma ngiyayibona leyo ukuthi manje nizitshela ukuthi le ilwane abanilala nazo yilwane, yilabantu labena bakhecha basaphila, mabangaseko ukheja umoya wakhe. Ngisho njalo awuhlukile nomthakathi okheje impilo yakho namhlanje. Abantu imali zabo baziboni bayasebenza, impilo yabo imoshekile because of baboshiwe. Nawe ufana nokuthi ubophe isoul kaMdali, and izohita back through ingane zakho, izohita back. So ngizokhuza emntwini wesifazane ngoba nineyinhliziyo ezimbi, amabhanji laweni wabambise abantu besilisa. Uma ngale either uzosafara uzibuza ukuthi kungani lo baba, angisho ukuthi into right, kungani lo baba lo angenandaba angabhadali maintenance, kukhona la kwamele ushayeke khona ngoba uziyenzele le relationship. Umuntu wesilisa akakhona ukuzifihla, makathanda uyathanda. Bonani umuntu wesifazane, umuntu ekufanele alilwele umshado ne relationship umuntu wesilisa, kodwa vice versa. Sekuyini bantu besifazane, nifundiswa njani kanti? Angeke njalo wena ulwa nabo baba babantwana bakho abayi3, uyiproblem umuntu wesifazane. Kukhona lo ozobona ukuthi ekhaya kushadwa, then there's a problem, meaning kunekhesi kufanele isuswe ekhaya, kodwa nizohamba niyofuna ukuthi nilungise ikhesi nonke lapha ekhaya, uzohamba uyozifunela umuthi wokukheja. Namhlanje usemshadweni ungakuphi injabulo. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.